Sanibonani bafowethu. Niyaphila kodwa? Siphile kakhulu mfowethu, siphile kakhulu. Hayi siyaphila nathi bafowethu. Hey, bobhuti. Cha bobhuti nosisi cha naze nabahle bafowethu. Siyabonga. Hayi siyabonga bhuti. Cela ningichazela abafowethu. Ngiyamangala lapha ngiyadideka. Kwenzakalani kahle lapha ngiyabona shayisana ngeyifuba lapha ngiyabona shayisana ngeyifuba. Abaculi baningi bamenyiwe. Kwenzakalani lapha mhlambe nina ningangichazela kangcono kwenzakalani lapha? Cha mfowethu namhlanje usuku olukhulu. Si celebrate ibirthday yesilo somaskandi. Ngicabanga ukuthi nawe uyayibonela ukuthi abantu bangakanani. Ngalesikhathi sini manje. Yabo kusha u10 manje. Kodwa abantu uyabona bangana lapha ngaphakathi. Lokho kuwuphawu lokuthi usuku olukhulu namhlanje. Yebo siyabona bhuti siyabona bhuti. Cha bengqondo kusho ukuthi bhuti cha la ngaphakathi ngiyabona kuzala isilo somaskandi. Ngiyeza lapha abantu bayakhala bathi Osaziwayo nosaziwayokazi abasekho. Kodwa mina ngiyadumala manginibona, ngiyajabula manginibona la ngaphakathi uthi cha Osaziwayo basekhona nosaziwayokazi. Kuthini ukuphawula kwakho lapho bhuti uthini wena? Cha mfowethu abantu abathi Osaziwayo abasekho. Umuntu nje osuke ephuzela isiminufu. Uyabona? Umuntu mayephuzela isiminufu ebese eba right ngendlela aba right ngayo. Ngeke simgxeke umuntu mayesuke econtrolwa izinto zakhe. Uyabona? Kodwa amashethi amhlophe njomani akhona nawe uyayibonela. Uyabona? Nangaphakathi kugcwele ngaphakathi. Uyabona? So mina ngifuna ukuphawula kakhulu ngabantu abasuke be under influence. Uyayibona lonto? Yeah. Yebo. Hayi ngiyakuzwa bhuti ngiyakuzwa. Cha mina ngiyancoma ukuthi cha nibahle bafuthu nibambe kanjalo. Injomane kudala ngayazi injomane kudala futhi yayibamba kule ndima kusuka kule yaminyaka leya nami engayazi ukuthi mngaki. Kodwa ke engqondo kusho mhlambe ungangihlebela. Mhlawumbe ungangihlebela njengokuthi mhlawumbe usondelene nenjomane uri kanjani ungangihlebela ukuthi singalindelani kulonyaka noma ngogudi ukuthi injomane isithembisani yikuphi esingakulindela kulogudi lo sikhuluma njengokuthi manje ngingathi lonyaka ayisikhulumele nje kulogudi lo ukuthi yikuphi singakulindela kwinjomane. Mfowethu ngisebenzisana nenjomane eduze kakhulu. Angifuni ukukhohlisa abalandeli ngithi khona kuzokwenzeka ngogudi. I-album kaKhangelani iphuma ngoMay. Uyabona? Iphuma ngoMay kodwa ke sizwile isicelo sabalandeli ukuthi no bafuna ukuthi manje iphume before good. Uyabona? Ukuze bezothokoza behle emakhaya ngoba kunesikhala esikhulu la isililo esikhulu ukuthi abantu baye emakhaya ingoma ingekho. Uyabona isilo sibazwile ukuthi hayi ngonyaka ozayo noma kanjani ingoma izophuma nganeno kaGodi ingabisaphuma ngalendlela ejwayele ukuphuma ngayo ngoMay. Kodwa nje mfowethu inkulu ingoma ezayo angifuni ukuqamba amanga lapha ngompopho wakho ngipromote into engekho kodwa ke ngoMay noma kanjani ingoma ikhona ayizokuphuma ngoGodi izophuma ngoMay. Yebo. Hayi siyabonga bhuti. Kodwa bengingajabule yazi ni lapha bosaziwayo nosaziwayokazi. Ke ngithi halamuzi nje. Osaziwayo nani bosaziwayokazi. Bosaziwayo nani bosaziwayokazi. Kithi bosaziwayo nani bosaziwayokazi. Osaziwayo nani bosaziwayokazi. Kwini baqhomeleni vela baqhomeleni. Kwini baqhomeleni vela bayazi lento. Osaziwayo nani bosaziwayokazi. Hayi ngiyabonga bhuti wami hayi. Yebo hayi nibambe kanjalo bafowethu siyabonga. Mfowethu sisekhona mfowethu umuntu ocabanga ukuthi khona amaqhingana azowahlanganisa mhlambe athi uzozama ukuqeda ngenjomana hayi mfowethu bahlulekile abaningi. Ake ngize ngapha komama kuthini ukuphawula kweni bomama? Ebo sanibonani igama lami nguNompilo ngaphakathi la eFriday kwaThekwani Sigoding la iGoli kodwa ibranch yami la iGoli. Engakusho nje mina ukuthi hayi sothi uyophumula sifile ngempela ke kulokho asindawo umthakathi uyodikila imfene agibele qokeni umNazarethe asindawo siyofela la thina kusho ingoma yesilo kithi asindawo thina siyofela la.
Hayi ngiyabonga mama, ngiyabonga maphakathi sisi kuthi ukuphawula kwakho. Hayi usisi ngathi uyabaleka. Hayi siyabonga bosaziwayo siyabonga. Hayi siyabonga bafuni nangu futhi. Okay bafethu ngumbuso nguqembe bosha Maputo Zondo ngisuka eMsinga ngigibelile all the way from Singa ukuzoseka isilo sokamaskandi bafethu lo muntu lona is not ukuthi ucula for ukuthi ucula ukuthi entertainment unomlayezo unesiqi kunayo yonke into mawufuna ukuzwa ingoma enesiqi enomlayezo iza kusaziwayo ko DSD silo samaskandi umbuzani samazela zanda ngomgunya ugqoka dlela imbongolo pheza kwabo kwamadladla. Hayi siyabonga bafowethu.